We surrender all to you and we trust you, O Lord. And we thank you, Heavenly Father, that you shall speak to us in a way that is not normal. Be glorified, excelled, be glorified. We thank you, Master Jesus. Amen. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Siyabingelela umphathi ohlelo nomzana uMngadi. Siyabingelela ngegama likaJesu. Bishop umama umfundisi Dlamini babundlovu obaba bonke ama leaders ethu ehleli lapha ngokuhleleka kwawo nama spouses awo siyabingelela. Bonke nje abahola basendlini siyabingelela. Obaba bonke, omama, abantu abasha, abantwana abancane, abazali bonke abasebenzini kaJehova siyabingelela ngegama likaJesu. Amen. Izoba mfishane ngoba sengisithathile isikhathi. 1 Samuel chapter number 16, verse number 1 up to verse number 12. Vele uphethe iphepha lezulu asifundele. 1 Samuel chapter number 16. Siyafunda ke bazalwane. 1 Samuel chapter 16. Ukugcotshwa kaDavide abe yinkosi. uJehova wathi kuSamuel, uyakumkhalela kuze kube nini na ngokuba ngimlahlile ukuba angabe esaba inkosi phezu kaIsrayeli? Gcwalisa uphondo lwakho ngamafutha uhambe, ngiyakuthuma kuJese waseBethlehema ngokuba ngizibonele inkosi phakathi kwamadodana akhe. Wathi uSamueli, ngingaba kanjani uma uSawuli ekuzwa uyakungibulala? uJehova wathi, hamba
uthi ngize ukuhlabela uJehova, mbize uJese ekuhlabeni, ngiyakukwazisa ukuthi uyakwenzani, uyakungigcobela lowo engiyakumusho kuwe. uSamuel wenza lokho akushoyo uJehova. Waye Bethlehema, amalungu omuzi amhlangabeza athuthumela athi, ukufika kwakho kunokuthula na? Wathi yebo kunokuthula, ngize ukuhlabela uJehova. Zingcweliseni nize nani ekuhlabeni. Wabagcwelisa uJese namadodana akhe, wawabiza ukuba beze ekuhlabeni. Wathi sebefikile, wabheka uEliyabe, wathi impela ogcotshiweyo kaJehova uphambi kwakhe. Kepha uJehova wathi kuSamuel, ungabheki isimo sakhe nobude bomzimba wakhe, ngokuba ngimalile lokhu uJehova engabukisi okomuntu. Umuntu ubheka okusemehlweni, kepha uJehova ubheka okusenhlizweni. uJese wayesebiza uAbinadaba, wamdlulisa phambi kwaSamuel, wathi, nalona uJehova kamkhethanga. uJese wayesedlulisa uShama, wathi, nalona uJehova akamkhethanga. uJese wadlulisa oyisikhombisa kumadodana akhe phambi kaSamuel. uSamuel wathi kuJese, uJehova akamkhethanga nalawa. uSamuel wathi kuJese, sebephelile abafana na? Wathi, kusasele omncane, bheka uyalusa izimvu. uSamuel wathi kuJese, thumela umlande ngokuba asikubuya engakafiki lapha. Wathumela wamngenisa, wayebomvana enamehlo amahle, emuhle ngokubukwa. uJehova wathi, suka umgcobe ngokuba lona nguye. Samuel wayesethatha uphondo lamafutha, wamgcoba phakathi kwabafowabo. Umoya kaJehova wehlela phezu kaDavide ngamandla, kusukela kulolu suku kuya phambili. Wayesesuka uSamuel waya eRama. Siyabonga baba, siyabonga izwi lakho ukhuluma ngale kuseni. Sethembe wena uJesu muhle, amen. Bazalwane kafishane, ngiyabonga kakhulu Mabheko. Bafishane zoyigoqa le ndaba yami. The story of David. David was the second king yaka Israel. Owangena emva kwaSaul. Saul wangena ke abantu befuna ukuba nenkosi kaIsrael. Then uNkulunkulu wabavumela abasebeba nenkosi ekuthiwa uSaul. uDavide ke ungena ke inkosi yesibili yaka Israel. Now la sifunda khona ke sifunda la uDavide kufika umprofeti uSamuel ezomgcoba ethunywe uNkulunkulu. Now uDavide wayewomncane emadodaneni kaJese. Futhi uDavide wayeyena ongenazo isigubu noma ama requirements ukuthi angaba inkosi noma ngaba ogcotshiwe ukubadlula bonke. Sikubona kanjani lokho? Sikubona ukuthi uma kufika uSamuel ezogcoba oyedwa wabo, lithi iBhayibheli bonke balungiselela ukugcotshwa, bazigeza ukuthi balungele ukugcotshwa ukuze kube khona oyedwa ozogcotshwa. But lo uDavide nakabizwanga, kodwa bonke abafana baJese babizwa. Ngoba uma ufunda kahle bonke babizwa. Akukho ekuthiwa bisaniswa bani, bonke bakhona. Bonke bagezile balungela ukuthi khona ozogcotshwa phakathi kwabo. Ngamazi uJese waletha bonke laba bafanelekile ukuthi bona bayawamitha ama-requirements ukuba ngagcobeka. Shuthi yonke material egcobekayo yayisibiziwe, kodwa imaterial engagcobeki yayiseyinkomeni. And futhi ukukhombisa ukuthi imaterial engabalekile akekho nokuthi akuleke umfutho omncane azowitness moment into enhle kangaka ngoba khona oyedwa into ozogcotshwa. Akabaluleke ngendlela ukuthi akaqualify ngisho ukuthi azo-attend umcimbi wokugcotshwa, ngoba phela ukuba oyedwa uEliyabi wagcotshwa wayezogcotshwa uDavide engekho.
wayezoxoxela ukuthi ufika umprofeti la ungekho umfana omncane wagxotshwa umfowenu. Angithi ngiyayizwa into engisho bazalwane. Lo oseyinkomeni hayi ukuthi akaqualify ukugxotshwa kuphela kodwa akaqualify nokuattenda umgcobo wanobiziwe. Shuthi uno ngendlela ukuthi you can't be even a visit kulo mgcobo kaEliab noma kamfowenu ngoba wena uhlale enkomeni. Umgcobo ke bese uyaqala bese lithi iBhayibheli lo uEliab wayefanelekile ngoba wayekhe ngena ngendlela yokuthi futhi wayene-stature sokuthi angaba ngogcotshiweyo. Uyazi uthini uNkulunkulu uthi loyo ngimrejectile. Akasho nanokuthi angimkhethanga uthi-ke loyo ngimrejectile. Lokhu uyena ofuneke efanelekile uthi ngimshaye ukurejecta shuthi ngimshaye ngo-X ufikile phambi kwamehlo ami kodwa ngamcrasha ngamrejecta. Yahamba iprocess bazi baphela bonke abantu abaqualifyayo ukuthi bangagcobeka. Mase bephelile uthi uNkulunkulu akekho kulaba oqualifyayo akekho. Usethi omunye awunayo yena umfana wejese uthi khona umncane leyo inkomeni ugade inkomo lo. Kuthi ukhona lo ongaqualify. Uthi omunye ngelande lo ongaqualify ukuthi asibona ukuthi yini esingayithola kulo ongaqualify. Akasayithola ithuba lo ongaqualify lokuthi ayikhopha gqoka ingubo yomthimba yokuthi alungele naye afake isuti yakhe ukuze alungele umgcobo. Akasathungi nokuthi ayi-make up ukuze avele kahle ey'thombeni. Uthi uma eqhamuka udula amadada asemahlathini kuzolahlela ukuthi udukile umprofeti namhlanje. Uma eqhamuka izwa amandla kaNkulunkulu ufika umuntu ovele elangeni lapho loshiswa khona ilanga kodwa omchazayo obhala lencwadi uthi kwabonakala umfana omuhle othandekayo. Hey, uNkulunkulu waletha ubuhle ngoba mase kuyisikhathi sokugcotshwa kwakho ngisho kuthiwa ungahliphi kanjani kodwa uNkulunkulu uyakuwasha bese uvele umuhle kuthi ubani lo semuhle kangaka sekuyisikhathi sokuthi ugcobeke. Bathi bona begezwa ishawa yena wagezwa iy'ngelosi ehlane. Bonke bathi bahlala balindele ukugcotshwa yena iy'ngelosi ziyamfundisa ukuthi la uyakhona mfana uzofanele kube namandla okuhlephula ibhere. Ngala uJesu ufundisa abafana uyabajimisa ukuthi bahlale be-strong. Ngala iy'ngelosi itshena uDavide. Abanye bathola i-training kade kababa, abanye bathola i-training evela uNkulunkulu. Mase kufika isikhathi sokugcotshwa uNkulunkulu akabe sabheka ukuthi uswenka kangakanani, akabe sabheka ukuthi umude kangakanani, akabe sabheka ukuthi unomsindo ongakanani, kodwa ubheka inhliziyo yakho ukuthi sekulungele ukuba ungathelwa ngamafutha. Wafika izikhulu eziqualifyayo wafika seyimile zemlindeli. Ngiyacabanga ukuthi it was a humbling event ukuthi abagezile bakhutshenge balakhela ungagezile. Ufika kazi ukuthi uzogcotshwa kuthi ube soba. Ngiyacabanga ngene wathi ningifunelani wathi mengene wathi umoya kaNkulunkulu Samuel umuntu engekuthuma yena nanga sefele manje. Wathi uSamuel sekuyena lo Chester akasekho uhlehlele emuva. Abangisalithola ithuba lokugeza ngoba isegezwe yingelosi. Wathi hlaba phansi ngedolo mfana lethani uphondo ngimgcobo umfana ngoba nangu umfana ozogcotshwa. Webazalwane mase kuyisikhathi sikaNkulunkulu. uNkulunkulu kulanda emuva kade ungasiwa. Bengakuteli nokuthi thandaza isontweni kodwa mase kuyisikhathi sikaNkulunkulu ukulanda emuva benganazi igama lakho athi kunonkosikazi ompofu ohlele emuva. Kufanele beze phambili yena isuku lakhe namhlanje. Wena ufuna ukuthi njalo ufuna ukuvela ngizokutshela ukuthi asigcotshwa ngokuvela kodwa sigcotshwa ukuthi inhliziyo yethu iyavela yini kuNkulunkulu ngoba baningi abavelayo ebusweni kodwa bavela uNkulunkulu ngey'nhliziyo zabo. Baningi abakwazikumemeza ngendlela yakhona kodwa bayalazi iqiniso ukuthi umsindo wemayiki nje kodwa ey'nhliziyweni zabo abahlangene noNkulunkulu. Wangena uDavide sami ikhule kade etrain waseyagcotshwa. Lela umuntu ogcotshwa ngohlelo kaNkulunkulu. Mehluko phakathi komuntu ogcotshwa ngohlelo kaNkulunkulu nomuntu ogcotshwa umqondo wabantu. Mangithi ukugcotshwa ngifuna ngingayibambi lento ngokufundisa kuphela ngoba ngeke nize nizwe inkonzo. Mangithi ukugcotshwa ngisho ukuthi uNkulunkulu will anoint you.
la uhleli khona ukuthi sekuyisikhathi sokuthi uvele. Ngifuna uyibambele ngoba uzosala mangabe ngithi gcotshwa uzocabanga ukuthi ngisho ukuthi umbishop noma mangithi gcotshwa ngisho ukuthi mase kuyisikhathi sokuthi igrace kaNkulunkulu ibonakala empilweni yakho ikulanduse emuva. Buka umuntu ogcotshwa ngohlelo lwaNkulunkulu. uDavide angithi siyazi ukuthi waba inkosi mena 30. At the age of 30 he became king. Age of 30 he became king. Abafundile bathi ba-estimate ukuthi mhlazane egcotshwa uSamuel hayi manje. Mhlazane egcotshwa uSamuel bathi abafundile he was about 15 years old. Uthi 15 years lo muntu esesanganisa uNkulunkulu to a point yokuthi athi uNkulunkulu asikashaya isikhathi ukuthi ayibe inkosi kodwa sekuyisikhathi sokuthi agcotshwe. Kazi uNkulunkulu sokusumenzeleni lengaka yenza ukuthi uNkulunkulu akunikeze izinto ezingakashayi isikhathi. Phela umuntu ona 15 years ungaphanzana kancane kwasibonga. Ukuthi lo muntu ufana ngabe useready ukuthi angazoma phambi kwabafowabo abadala bese zogcotshwa. Kodwa umuntu ogcotshwe ngohlelo likaNkulunkulu uthi noma esegcotshiwe akasho ukuthi into isinikwe mina. Kodwa still lithi iBhayibheli waqhubeka waphinde enkomeni. Ngoba lithi iBhayibheli yami only became king when he was 30. Asimuzwe sethi baba sekuyimina ngicela abafowethu bami baye enkomeni. Kunabantu abangazi amagcotshwa uNkulunkulu loba bagcobeka singashaya isikhathi umbono ukuthi lethu usheshe wayithola ayizanga ngohlelo likaNkulunkulu umbona ukuthi akutshela ukuthi phela mina ngeke ngisayenza le nto ngoba sengiyasebenza. Ngiyakhuluma namhlanje. Khona abantu abangasaklini esontweni ngoba ukutshela mina sengiyasebenza bakhona abantu abangasebenzi wagcotshwa singakashaya isikhathi. Kodwa ogcotshwe sesikhathi isikhathi upaka imoto akangena esontweni awolcina. Ogcotshwe makuyisikhathi kaNkulunkulu upaka imoto akahamba upractice 2 hours. Malibonke igama lenkosi. 15 years David waited before he became king. 15 years. Hayi ukuthi usa ungenzeka ngiyabona makusa prophetile ukuthi okhonto esibona kwena usegcotshiwe. Ufikile umprofeti kaNkulunkulu wahamba utshela uSamuel ukuthi wena isekho lento yakho uSawule. Kodwa nansi into la uNkulunkulu semtshelelwa ukuthi into isila kuDavide. Kodwa wahamba for 15 years egcotshiwe. Kodwa aphinde enkomeni. Uthe sekwisikhathi sokuthi athathe uSawule weza ukuthi umuntu ozothatha lo Davide wakhona. Lithi iBhayibheli waqala wamfuna wamzingela efuna ukumbulala. Umuntu ogcotshwa ngohlelo likaNkulunkulu noma eselithola isikhathi ithuba lokushaya umunye ikhanda kodwa akamshaya ikhanda. Uthi wena Nkosi uyazi. Lithi iBhayibheli okwamthola uSawule kwi-compromising position. Engamboni ene opportunity yokuthi amshaye ikhanda ambulale. Kodwa wathi ngeke ngikwazi ukubulala inkosi yami. Ukuba kuyigeneration lesisikhathi yezothi uhlelo likaNkulunkulu simqedela ngasafika ezansi. Wathi uDavide ngiyakubusa kahle. Uma inkosi yabulawa yimini inkosi yona yomkhepha. Wamdedela wathi ngeke ngikwazi ukubulala inkosi yami. Bangabona sobaphushile emsebenzini. Ngoba sewufuna ikhodla. Bangako sobahlebile wabaxoshisa emsebenzini. Ngoba ukholwa ukuthi wena mawubahlebile wabaxoshisa uzothola ipromotion. Usuwazoba intandokwazi yabelungu nabaphathi benkampani. Because uhamba uhlehlisa abantu amagama abantu ungajaha ukubethela abanye abantu ngoba ujaha ukukhuphuka. Ngoba indlela yokukhuphuka ngayo iyona indlela yokwehla ngayo. Mawukhuphuka ngenhlebo yokwehla ngazo inhlebo. Mawukhuphuka ngokuthakatha yokwehla ngayo ukuthakatha. Mawukhuphuka ngenhliziyo yokwehla ngayo inhliziyo imbi. Isikhathi sikaNkulunkulu siyalindwa ngoba ogcotshiwe akaqedwa. Ogcotshiwe uNkulunkulu umkhumbula ngisho sehleli yedwa ehlani akhumbula uNkasanti khona oyedwa engangimthembisile ukuthi ngiyamgcoba mase kuyisikhathi uyokulanda noma ungasahlali kaSanti bese zokuphakamisa bathi abantu ubani lona kuthiwa sekuyisikhathi sikaNkulunkulu. "15 years David was already anointed but he was never king." Indaba yami ithi kuseni some of you are on the verge of giving up. Abanye abasafuna ukuze konzwe because it's been long. Kwathi ikhona into uNkulunkulu ayibeke phezulu kwempilo yakho. Kodwa uyiboni ngoba uphuma kulezi inkinga ubhekene nazo. Kodwa kuseni namhlanje ngizokutshela ukuthi mase kuyisikhathi sikaNkulunkulu. Yena uyakulanda abantu sebekudekile. Yena uyakulanda sonke sesikreshile sathi ayikho indaba yakho. Uyokulanda ungagezile ngekho namanzi okugeza. Kodwa manje isikhathi ukuthi akuphakamise. Yena uyakuphakamisa. Bese thi yena uDavide ulungisa itafula phambi kwezitha sami. Mhlazane ebhala leli hubo wayeprofeta
wayesho abafowabo nomndeni wakhe. So you understand uma ufunda lesi story in reverse ukuthi uma ithula ngisitafula phambi kwesithazana wengasho usathanda amadimoni wayesho ubaba wakhe nabafowabo. uNkulunkulu andlala itafula uthi indebe yami yachichima wengasho abantu bakude wesho abantu bakude mayithi itafula landlala wayesho ubaba wakhe nabafowabo ukuthi noma athi itshe enqatshwa bakhe has now become the cornerstone. Yena wayikhuluma prophetically ekhuluma ngoKristu owayesays kodwa for the people abayiphila kwelo sikhathi wayesho abafowabo ukuthi lelitshe ebelinqatshwa umndeni walo kodwa namhlanje seliphenduka inkosi yakaIsrayeli. At 30 then he became king, but he waited for 15 years before he became king. I don't know ukuthi wena sawulinde isikhathi esingakanani kodwa ekuseni ngizokutshela ukuthi the anointing of God will locate you wherever you are. Mase kuyisikhathi sakho bazalwane akuphambanisha amagama ukubona lento ukuthi mawulindile ukuthi uzobizwa usathana kutshela ukuthi mhlawumbe uzophambana amagama wawayilindi call yomuntu athi no mase isilungile into yakho sokufonela most uyijahe kakhulu ukumfonele nje mayithe uzokuthinta ukumshayela ucingo mina ube suthi kuyena khona phela amakholo wenzayo hayi ngoba usumcheck umuntu usukumkhumbuza ukuthi hayi bophela fana umuntu mayithe uzokufakela imali noma uzoyifaka namhlanje imali yazi nje ngisho bazalwane uma ithe umuntu uzoyifaka namhlanje imali unamhlanje uqala ekseni vuka uyozophela namhlanje ku12 ebusuku ngithi bazalwane and then abantu bazwenze njani ngo9 ekseni ufaka istatus esingahlekisi hayi lento ayifake ukuthi ayihlekisi nje ordinarily ngeke uyihleke kodwa uma khona into oyilinde kuyena ungena kusona ukuthi wow into engayona la ngizwa la kukhuluma khona ke bazalwane khona wow esibashayayo hayi ngoba sithi wow ngisengeze nje akhumbula ukuthi hayi njalo ngikhona ungakhohlwa aphinde mina futhi ubone ukuthi hayi angathi akamnakile uhamba ufuna isithombe sakhe esidala uthi awuthi ngim-upload angiyangizwa bazalwane phela fanele uhlakaniphe uma umuntu athi mathi ungena fonini hawu naku ngivela mina aphendula athi hawu usithatha lesi sithombe ujabula ukuthi ayidlisi usakhumbula kakhohliwe kodwa malishona ilanga mazithi 3-4 uyaqala bese uyafona bengithi angicheck ukuthi uthole i-account number yami correct yini ngoba nginama-account awu-2 i-account number yakhe correct kade wawuyisendela abantu philile ukuthi nje kuphela ngesikhathi ulinde mina ukuthi ngizophosa mshana but inkinga liyashona ilanga kade ngoba le-account number yami kodwa ngalela kahlazani fanele ngithi angijabule ukuthi no-absa wami noma kwenzakaleni hayi futhi uma uthola umuntu ngempela ohlukumezayo avela athi hayi right account number nongizoyenza ngekhohle ikulima ziqede nje ngithi ngiyazi umulinde umuntu umbuza nabantu abanganasidingo basaphila kodwa sisinoziphi awukazi ukuze ngosisinoziphi ukuthi uyaphila kodwa ukhumbula uyamazi sisinoziphi basaphila kodwa sisinoziphi uyazi ngoba ungena ngaye ngoba uzama ukumkhumbuza ukuthi angithi ngiyangizwa into ngisho bazalwane you know why senza kanjani ingoba umuntu une potential yokuthi akhohle futhi umuntu une potential yokuthi athi mayekhomba umuntu wrong sisuke sisaba ukuthi ngenzeka ukuthi le mali useyifake ngoba phela imali iyahluka my account yakhe igcina ngo6 wena wafaka u4 imali ngayithola isiko omunye umuntu oyisangoma somewhere and into ebuhlungu ngemali mayisihambile ukuyibuyisa amathuba amancane kakhulu ukuthi kunomfowethu oyenza ama-jokes ofonayo usho ukuthi urealize after eseyisendile i-wallet nephini ukuthi akusiyena lo muntu bese yafona athi cela ubuza bandla ithini number yakho ayisho le number iyona asho bese ethi kunenumber efike lapho bandla ngisacela ukuthi uyibuyise uyilethe kana kumina athi ngise ngikhiphile ukuthi tawu kodwa Nkosi yami akhala yazi benzekeni phambana idigital yodwa uhlelo beluright kodwa waphambana inumber yodwa yasingena kumuntu oronke kodwa lo nkulunkulu engikhuluma ngayo kuseni namhlanje yena akakwenza ukuthi mayithe kokugcotshwa wena mhla ka-26 bese kuthiwa kuphanjaniswa amafayili kwangena omunye umuntu yena mase kuyisikhathi sakho ukulanda udelelekile lapha phansi sebakuthuka baqeda bathi ayikho into ekholo wena iy'nkinga ey'ngaka ngoba sikuthandazele bese siyakuyeka
sifisa ukuthanda sithanda besithi hayi sesithandazile naye akakayiseshe ukuthi kwenze njani. Ngizokhuluma nawe wena sekuthiwa ziseshe, ngizokuthetha konakele lutho. Mase kuyisikhathi sikaNkulunkulu uzokukhetha lapha emuva bese yakuphakamisa uyohlala namakhosi. Akabesabuza abantu ukuthi siyamfaka into, kodwa mase kuyisikhathi sikaNkulunkulu ukulanda phansi odakeni afishiye bonke abagezile baba bahle azokulanda. Futhi mase kuyisikhathi sikaNkulunkulu ukusula yena inyembezi awusasulwa abantu. Futhi mase kuyisikhathi sikaNkulunkulu awuhlali bese uyakholota, kodwa uhlala usho ukuthi bekubani mina ukuthi ngingathandwa wena Nkosi. Sesiyava. Don't give up. Mase kwesikhathi sikaNkulunkulu, he will not consult with us. I know masenza ama-gimmicks sidlala ngabantu, sibatshela into eziningi ukuthi ezinye izinto zakho zibanje umfundisi, kodwa namhlanje ngizokutshela ukuthi umfundisi akanawo amandla okubamba isikhathi sikaNkulunkulu. Umfundisi umuntu angakuzonda angakuthandi, futhi umfundisi umuntu noma imuphi angakudinelwa angakufisela ukuthi ube khona okuhle umuntu. Kodwa mase kuyisikhathi sikaNkulunkulu akabesabuza nasendodeni kaNkulunkulu ukuthi mase kuyisikhathi ukulanda sonke sesingwrite off bese yakuphakamisa. Bese lithi iBhayibheli wayesiyamthembisa uDavide mase yinkosi. Ngokuqhubeka ufunda uvela isithembiso asenzayo ukuthi wena Davide indle yakho iyohlala ebukhosini kuze kube phakade. Uthi ubukhosi bohlala endlini yakho kuze kube phakade. Angazi mina nganasendani basekhaya uthi bohlala kuze kube phakade. Kodwa futhi boqhubeka ufunda iBhayibheli angena amakhosi bangena indodana kaDavide angena Solomon bangena waze wafika isikhathi la khona uIsrael ebanjwa khona wayebugqileni. uIsrael mesebugqileni aphela ubukhosi, kodwa uNkulunkulu wayethe uDavide ubukhosi bohlala bukhona endlini yakho ngeke kuphinde kuphela. Kodwa lesithembiso eshiwo uNkulunkulu kuDavide mayingasekho kwabonana sengathi uNkulunkulu ukhohliwe. I'm sure ingane zazisho ukuthi uNkulunkulu wethe kumkhulu ubukhosi ngeke kuphele endlini, kodwa hlaza sebebanjiwe bebuyele ebugqileni baphela ubukhosi. Kanti abazi laba baseli ukuthi ubukhosi bohlala endlini kaJehova. Years later wasezala uJesu. Mayizala uJesu kwazwakala abantu bethi nabangaboni emehlweni nabangamazi uDavide, kodwa bazwakala bethi indodana kaDavide sihawubele. Babuyisa ubukhosi bukaDavide basebushabalele because uNkulunkulu into ayikhulumile yena iyenzeka. Noma ngathatha iminyaka e100 kodwa uNkulunkulu mangabe asho kokwenzeka futhi kuyenzeka. Namhlanje sisathi indodana kaDavide masikhuluma ngoKristu ngoba uNkulunkulu wayishilo ukuthi ubukhosi bohlale bukhona endlini kaDavide. Ngizothi wena noma yini odlula kuyona, noma yini ekucindezelayo, noma yini esesikuhlebe ngayo, noma yini esesikugxeke ngayo, kodwa mase kuyisikhathi sikaNkulunkulu uyoyeka abagezile azophakamisa wena ubonala ungagezile. Uyoyeka abanamagama athathe wena ungenalo igama. Ungasami ukulwela ukuthi ube negama nawe esontweni ukuze uNkulunkulu akubone. uNkulunkulu ukubona noma igama lakho lingaziwa. Futhi masubona uNkulunkulu asibe saba khona isidingo sokumemezela ukuthi mina ngizalwe ubani, kuyayibonakalele. uNkulunkulu masefikile igama lakhe alicisheki. Inkosi yomsindisise. Amen.